Eba, endilona. Alikho la imali. I can explain. Don't like this time, Mr. Doyle. Because you almost like, I want next. Why they don't to find out what we afford to obtain it way. Sizofuna ukutshela about Ngiyenza njani? Mina ngibatshela. Ukhaya asedlala. You can't even perform, bruh. Kodwa ukuthi ima ukusizayo. Sawubona sizwami. Ngikhona njani? Awuzwe siyakwamukela kwishow yethu Invasion of Privacy. Sicela utshele mina nababukeli ukuthi bayigama lakho nokuthi yini ekubekela. Okay, igama lami nguSibongile. Ngize lana. Ngiyangibona manje ngikho right. Sure nasekhaya bazongibona. Kodwa abazi. Hawu. Ngiyamthanda lo bhuti. Hawu suka nengothela. Ngiyamthanda ngendlela ukuthi ngimenzela nezinto engabayazi. Okay. Yes. So nginenkinga ekhaya. Ngifuna ngithathe. Indawo bangifuna ngani? Bafuna like beyiba bangikhethela yithi ngizona nomuntu onjani. Ngithathe sesizwe umuntu wami and the more bangangithandi. Kula ngithanda khona. Uyandenza nokuthi. Ne. Ngiyenza ngachaza kanjani. Mara ngokungangithembi so. Okay. Then let's engithela kahle. Ngifuna ukuba sure. Uthi ngiyangithanda. Okay. Manje ufuna ukuba sure, mususho then kokwenza la. Nama plans for mina naye. Is it? Yeah, yinakazi. Athini nama plans? Cela ungangijudge. Ngiyazijudge, we listen, we don't judge. Mara bazongijudge ngiyazi. Ngiyasho nawe uzongijudge. Khuluma siza uthi. Ngifuna ngilobole. Okay. Imali uzoyithola kile. Ayibo. Asinephisi imali. Okay. Akanamali basi since ngimthanda. Wena ngumsiza ukuthi. Ngizomsiza. Kuba ngathi ubuya. Mana manje owakaze na ngale plan. Yo. Maye ucabanga uzoba grand ngale nto. Angazi. Ngibona nginovalo. Angazi because angazi ukuthi yena ama plans like for mina naye mhlawumbe umuntu ufuna ukumshada yena. Engakuthola nje kuphela. Hayi ndakeza ngayo bafuna ngifuna. Sebenze yawenza. Yawazi awusukani izitsha. Cha, asibizi into esebenza sizwe ukuthi isebenza nje kwenze njani. Okay, hayi sombiza and then masimbizana obviously noqhubeka ngathi akwenzeke lutho. Kumnandi happy couple. Akaze mthi Invasion of Privacy. So boleka amafonini ngonikeza uRasta ngale bese wavula uRasta mase right siyawubuyisa and then you can have access ke. Bona noma ufuna ukuyibona ungena ku social media kana yonke indawo. Ngithemba umuntu. Husband yami. Awusuka manje. Hayi asibiza husband wema. Siyanamukela kuhlelo lwethu namuhla uJolo the Dating. It's a show where we celebrate young love yabo. Mase sibhalele lana uthi cha ngunomfowethu lana kamphethe kahle fresh. Yakuzosibona wena ndoda ugqoke no red and white hayi. Dr. Love. Dark. Sisi. Umuntu wakhe ne. Okay, no ngenye imiso so ngizama beningi beka ukuthi le relationship ingenzeka kanjani kuphi. How did you guys meet? Just take us through ukuhlangana wena ngazi bafuna uqala kimi nje. Iflow ngiyanipha. Into games casa. Yeah. Sashaya ngisiphinga. Yeah. Insana actually. Serious? Yee, don't believe. I was going to that's what energy. It's going to speed up positively. Sure. Yeah. Kuphe sitalezayo. Yeah. Ngambonisa sikenze umuntu mbheki wena. Sure. Yeah. Okay. Yeah. Ngiyabona like
kwabona unothisa ukuthi hayi ngathi khona izinto ezifani hlezi nje effect so akahluphe na kancane yawusuka nimoto ngiyithanda le cha ihamba kahle impela ihamba kahle ngathi nganeshebo nje so asifuni ukuphazamiseka masisaflow kamnandi ngiyabona so we usually ask our guests ukuthi asiboleke ama-cellphone awo siwabeke ngalena nje endaweni esafe kune-safe laphayana ukuze phela iyasho siringa during the show and we have to cut nezinto enjalo-ke but niyayithola mase siqedile yabona somgabeka amafoni so ngane ngiboleke wona nje sizombekela wona rasta njayami ngibambelela besaselana kule ndaba ka-love usemoyeni manje we-approach ubawala ndomunye my sister wakulanda fresh or yabo Esitobile la isofeni ahleli ne-crew yabangani bakho. Sure. So nabiza nabangani bakho. Yeah. Yabona ukhetha isitayile esimnandi, so let's activate ngama-approach. Sure. Yeah. Yeah. So from there isofeni waba izinto from that night azange abayinkelini idonsayo. Yeah. Shayile kaye ayaza kusho wena ubenzani my sister Brian abahlale kanje Afithi yazi mele ushaye uting I don't tell America jaya America yasho sister no it's beautiful ukuyibona anything it's beautiful yeah so makusase njena ngesayisithanda phela ukuthi kube nje into esokuhlisa ngayo ngithola so yeah rasta njaya moslo sondeza le plaka lapho na so abambela sister obambelana yakhe yeah eka sister shuthi into ethunakala manje yami kune outcome ngale urasta le IT so what he does umjida yabona amafoni wabamba so unlocker you guys can have access most clubs which have DM lapho ngakho check so nje ngena kulo social ngena kuyo ubheka isilo sakho then noma sister phela lapho so ungena noma social media and then just in case ubonza akakhophazamise omunye ni si happy ngisho yabo kumnandi yonke into ihamba kahle so ningene nje lapho ngazi mhlawumbe ungabhala nje fruits lapho ko mhlawumbe ipages kanje right ngiyakuzwa yabona phela izinto ezenzeka sokungayinaka ngasijalo kuba sidle yabona nto la yabo my sister ihamba kahle lapho yebo na usho ifana kahle yeah kiba yini wenze njani hawo ngibheka yebo athi package yebo uwena noma cha simi akusengela amabele ngoba umancane No, please. No. Listen. Let's do this instead of doing cheats online. You understand? And so the little cousin now. No, it doesn't because no could remember that night. Remember that night. Put in it's not what you think here. Because you know correct. No, I need to hear and I understand. And then no, but you assist the man. And then they give us wow. No. Okay, where do I start with this? Okay, we are take about cousin of who I know which Maniki or anything something from internet yeah, I think that's ngayo. Ayikho understand. now my system to Ayikho into understand. Maphuzana. Ukuzana nje ukhasana namanzi. No. See. Wafike kuona manje. No. Wafike. No, Manje ngifuna bakubone, ngifuna naye kubona ngizodila naye ngifike. So wena uqabelela kuyi.
No, ngizamileli kuye, batshela ngithi mina naye siyancedisana. Mara uqabelile la efonini awuthabi sikhuluma ngento esibonayo lana ethombeni. Le thombe lezi yami ngizoze Kanjani? Awazi. No, sengini-explain ukuthi lento le bengisidalula. Like ubethela nge-shade so. So uyangisendela because noma ngidinge Because yami. Angithi ngikhuluma sometimes ungaphendula ifoni ngithanda ukukhuluma ikhona into ethulileyo efuna. Angizofaka nje lethi sibuza ukulungisa. Awubone kahle ukuthi mina nginezinto ulale ngisho. That's why ngithi ngithi ngene number yakhe ukuthi mangatholi wena because sometimes iPhone iphezulu speed. Imali awutshelo yasithini yes ngoba ngitshela mina nekhazi nakho bayashela ufanele abashela abantu bayashela competition bayashela baneyimoto I do understand banemali mina ngithanda uthanda uthanda next from isikele uzogcokile ethi ngifake phambili awuna next why lelo cishe ulifakile awukhona uku-afford ukuthengelwe yini Sezofuna ukutshela abantu ukuthi ngenze njani kumele ngibatshele understand ukuthi lento lezo uthela kuma-social media ungazikhuluma ukuthi siphila kanjani ngibonisa abantu ukuthi senzani ungathi angabamameli hle abazali bami so kufuna ukuthi sizosifakela amehlo awungazi angabamameli ukhona ukuba muntu ngenzela ifavor sithi ngisho ngoba ngenzela ifavor I love you. You know what I mean, my time. Mama nyawa awuna bicycle akula lekiriva kini. Ngiqoniselwa yini? Angiqondi besemaka into lezo ngibona isikhuluma phambili. Ezibona ukubhala ngisho ubana ngishishile awazi ukuthi bowulala phezulu. I do understand, but why did you have to take it this? Why did you have to sleep with my cousin? I didn't sleep with her. Wenzani? You told me let's go. Ngilala nefonini. Bethu. Azidala komnyama. Awuna until me. Wayiwash, uyakukhombisa. I do understand. Awuna trying shit. You don't know that. Tell me expose what they are. I'm not happy. Ngiyabenzela you into lezinto ukuthi manje. No, sikhuluma mina nasikhuluma bhene nasilo akazi ngaphakamisela ushaye ngikushayisa futhi mhlawumbe bawungekho ubona leyo mali ozothathile because lo uyidla you can still look the store. Understand? I can make a call. Sorry ukungena lana kodwa manje ngifuna ukunalisana laba cousin lena mina ukuthi athi why would you if usister ekwenza izinto ekhanda kanjena manje cousin wakhe uyenza kanjani into khona ukuganga ngaze uganga egcekeni bethu sometimes you go unpredictable. Kwenzani yabo awuna sister yakhe into ukuthi manje senza sangululo ya understand. Yeah, so manje ushaya sedlandleni you can't even perform bro. You kodwa ukuthi ima ukusizayo. Yini ukusizayo? Wandra uqedile so uyakhona. Ngiyabona ukuthi wena nayiphisa. Mara siswama ubufike ukufanya. I don't think you enjoy it. That's ngikhala lokwazi. Akakhona. Kade uthi uyakupha mosi. No. Athi nabantu ushaya isuka. Siyazi ngomntwana. I'm proud of things. How can I be proud now in the door? I mean like umuntu because I can explain ukuthi kwenzayo. Uyalala one round phela. Manje uzongishakelana ke manje uzongitshela ukuthi because ngiyakuyasiza sofuthi manje ngiyakuyasiza so uyangisiza njengoba ngithatha advantage ngiyakuyasiza because ngikuthandile ave simanje ngithethe advantage ukubona so into obonga ngayo le ngikuthanda ngiqala ukubona wena ngikuthanda futhi ngoba uright umubi uzofanele mina uzochitha kanti chitha nabantu ababi alright boss laba bakhe ngibayekela kazi ngakho angitshela izinto lezi ngiyasho ukuba uzokuthanda ngiyakhetha nawo ukuthi sithi ayizokubangisa still sasenjalo basangibanisa thinkulu
awuchaze ngilalele. Cousin yakhe doesn't really Wenzani? so then how No, I'm trying to teach in a relationship. You understand? I'm just trying to expose I'm trying to social media, a show, I'm jealous. If you're not banana, madam. Yes, that's the truth. Mana siswa mina ngisho mhlasimbe isitori sakhe sozwakala mesichaza ukuthi mhlambe kwaba kuyenzeka mhlambe eqhuzuke ewe phezukwe Uyaya kugogo kwamusi. Ejardini, aqhuzuke. asiphe nje ithuba lokuthi mhlambe Sozoba ibhensela. mhlambe kuzozwakala. So manje sashadi njengoba kusho. Uyawazi nomshado ukuthi uplana kanjani. After ukuthi isiphelela wona musimanje. Uyazi unayi. Awuna ngisho favor lapha. No, ngasho kanjalo. No, ngasho kanjalo. Uzola uphanda kanjani? Oh, ulala nabo abadala. Kasi ngiyakuthembisa. Athengisana naso. Uphile phela. Oh, that day unemali. Bopro. Sex work and it's like bopro. Yena kahle. Manje ukuthi manje ngithatha ngizangaze ngithola kulapha uthi No, ngizama ukuphusha labathengisa shisanyanga. uzobamba angeke uthi yes. This isn't about umshado nami. Bekuthi Yakazi ukuthi baba boyini inside. Uza ukhosa. Bopha. Pelisa. Andithi wami nje. Asiphi. Awukuwashicha. Asiqale nje la. Wayelo for uqedwe zempilo. Ngizayela nefona. Ufuna ngikhiphe ngokwakho. Manje Siswa mana so Ekhaya bafuna bebakufunela amadoda angayi sazonyenzela yokutudo. Ngikhethe yena. mana sesiso khona kunzima kodwa manje because angithi ayithengwenzi. Ngizogeza ngalamanzi. Ngizogeza. Might as well do it. Might as well. Angikunayo smash. imali siswa uma ufika lana you really love nalomuntu ne usho kumshada so sometimes yakwezinye izinto zidinga ukuthi mhlawumbe uxolo yabona kanjalo ke Aninayo uxolo sekuthini. ubafo mhlawumbe mengathi ungashintsha isenzo zakhe Can make this up. uyayibona Unamabele njani? Bona yangakho namabele. but what if he's willing to stop yonke leyo nto leyo uyabo soxolisa naphi la uthi Sihle kakhulu. Usafuna ukungiqedeza nje. Shela abanye. Sokuhle kakhulu. umuntu lo mntu awufuna ukulahlekelwa Ukungiqedeza. Uyiphala sana. awufuna ukulahlekelwa yisi I'm trying to make this work. Musho umama Ukwatile, that's the problem. Angicela imbungulo nje. Yabo uba-prove right so ngithina xolisa athi yami Okay, bro, I want to be honest. I'm Yeah. trying to make this work. Sure. I'm going to because to that I'm trying to be Kentucky. Not my type, so Let's like that has been the try to make this work. And so that's maybe I think this thing is a community solve my something. Wafunde ngani? Amakhuluma into ezikanje phakathi kwabantu bandini na ngizoyazi but ngizobhekisela kanje kodwa ngithi ngicela ukuthi mina ngasholungisa endlini because manje makabona abantu thanda uku-acta Mina kodwa manje azobhalela ngithi but wena le ndaba yekhazini lena Hawu. iyaphela or Sasobalisa izinto zasekhaya sifuna amasana esejactive. Funa amasana. Take it to funa nje uyalo. Uzophela khaya. Alithi yashona. Izongenza eyami yakho. Ngamanye ngale nje. yikho mina ayikhonakala Ayikhona Next, kumanje next maybe mawuthengela ikota kumanje uyoyidla ngathi dala ungadli. Udla udliswa yini? Olamele mina. Olabekazi yami. Nekazi yami. kazi nakhutha story for another day. Ulokundani ngoba ulambile yahlalela uthandi. Ngikhoda mfo manje ngikhalela wena ya. Ngikota yami. Yeah, From ePokothweni. afuna ukhuluma ngathi Mina sekhaya yazi ukuthi ngiyabonga. Yazi ngisho ngathi yenzele mina ngiyabonga. Yabona isikolo kwemfundo sase.
Sengisikoro manje. Hayi right ngiyabonga. Bengengazi iqiniso. Bengaze ngize bengizokunikeza umuntu angibonile asasele imali mhlawumbe ayafula ehambe nayo ahambe naye angahamba kunokula yonke abe naye afule so that azokwazi ukudla ikhazi nyama ngithi eish ngazeshare kaze ndagayi imali yathona No, cousin, it wasn't even about the life. uphile that day unayo Yeah, that day. Yeah, hawu uyavuma futhi Uyazi, sithanda sonke. Imali sithanda sonke. Ubona mathi asamanga gayipa wena. angisho Ngingala kanjani imali? Ha? Wonke umuntu uthanda imali. You understand? I couldn't say no to I couldn't resist money. Hey, You understand? So I couldn't say no. I feel like I was your first attempt I was driven by cash. You understand? Let me see. oh Pushing me. I was telling yeah It's tempting. This is a feeling last. No, it's imali was tempting. To speak last. Uyakhona nje ukubhala I don't know what is ungakuncelana yancela No, but it is the trick on when no man figure out capacity. Understand? When I'm teaching you the money, so come you with a event and I'm just uzongena kupho age wayiphula the time akipa age wathi go home that age stand for go home when she's there. elincayo and uzoyikhumbula sina sami uzoyikhumbula kumanje bekuzolala ngamagqila uzoyikhumbula okhumbula bani awukhumbuleni yena ukhumbula Sengithi yona lento ngeke khuluma ngithi ngicela ukuthi sithi siyolungisa endlini la ngiyakuzo njalo yazi ukuthi uzona yithuthi ageza amazinyo awagezi lo yazi into ongayijwayela yimi ngitshela masivuka amazinyo ungakhohlwa ukugeza amazinyo uzobonga so usisi pop manje ngithanda yazi so nithi kahle lento lena ayilungiseki or ikusene hope nyana nje dream of hope ayikho phela ihope mangabe ngiyamthembisa usazoqhetheza imali zakhe itsimosa ngiyamzonda njengani eish yazi mina from my side ngiyazikhala la khamaduma kanje ayikho into ezosebenza thina understand so you just have to give a moment nyana some days ecabanga uyaqhubeka nalesilungu futhi sizoba right uzaqhubeka thisinke inyamazo uthelo uthi moment ini futhi uzaqhubeka cousin Brian eish yazonzani bekaqala ukusuka mina isikhathi zami isikhathi sale mali uyifuna uyijwayele manje That was a private and I was not private but there was or maybe was private what? Private in. Ufunda lekolo lezi esikwezi yabona awazi nesiwala neyikolo ngasithi mina nemali exactly ile oyidala ukuyidala isikhathi so ngoba ngemali ngisefunda ngizoflexela imali namatekisi nanathi asazi ngithi namatekisi nana but manje ungazokuthi manje uthi uzokufisa wena after yeah that's kumele leso stop Sibuza kanti sizofuna ukukhombisa lapha phambi kwamakhamera manje ngabe ngibabona uyamazijwayele ngisho uboya la emakhwapheni inside asisheke lokhala uyazi yazi angibeke right ngiyazi co-AP yeah manje ngiyazibona nje ukuthi wazi ukuthi usiza iqhubeka ngisize nabanye It depends on maybe I'm a counseling service, maybe it's a coffee. sister No, counseling can work. la magama watushile yo hayi kudlala ngawo Ufunda ngesifundisa. usifisa bezakwazi besifundisa ukuthi ubani counseling kwenziwa counseling yini counseling Asekuthini sikolo ukuthi mina ncane ukuthi bhala kanjani. Kodwa ngazi ukuthi angifundanga ngesifundisa. yakhuluma nje khuluma into engikwazi ibhala hayi uzothola ipen manje ubhale yeah wakhuluma into engikwazi For now, it's ngazi. sure
Usu-disappointed. Uzobhalela lokushuka kodwa ukuthi besolungisa ushado utshela ngomshado manje sokuzongitshela uzongitshela ngamateksi wakini nemali yakini. Wena ukwazi ukwenzani? Uhlolo la ukuyima futhi. Expose ngithubeka. Babukele emakhaya. Ngihlulele ayingangami. Uba futhi bazoyilungisa endlini uma sisithuthi akunandle kuzolungiswa kuyo isitshayi. Unayo kanti. Kuningi kungada. Kuplenty. It has been invasion of privacy since if kunenkinga khona, if kukho umuntu odala wrong, ungaba yizwe ungazolahlekelwa igold mine. Ngento engekho. We told you, we warned you. Behave in South Africa. Sekufika invasion of privacy. Makuthi khona wrong sawudala, siyakulanda. You could be next. By 10. Mina ngiyi-1. Siyanilanda. Siyanislice. It is yours truly. Handsome Hanky no Arame Sungwenye. Mtimando Mbambo Lunye Zingambili. Fuze khako. Danko men's thank you sengihambe njengeshethi. Sinibona kulandela ungakhohlwa ukulike, subscribe, share, comment ukuthi kulesi simo lesi wena wawungenze njani ngokwena. Sibonge bafethu. Chapeli sanibonani bafethu. Is yours truly Handsome Hanky no Arame Sungwenye. Mtimando Mbambo Lunye Zingambili. Sifuze khako ni aka Mr Content wenu. Izandla zulu ikhanda bafethu. Just want to say thank you so much for abantu abasupportile sithi siqalile ku-invasion of privacy. We are sitting on ama-K amaningi kuma-views nakuma-subscribers. Siyabonga kakhulu bafethu, siyaninqanywa and niyasikhuthaza ukuthi silokhu siqhubeka sinigayile content enifuna ukuthi siniphakele yona. Nangazi ku-Mr Content, I'll save you while it's hot. So siyabonga bafethu, ningakhohlwa ukuthi ni-share, ni-subscribe, ni-comment oba njalo nihlezi nenza bafethu. Sibonga kakhulu, izandla zulu ikhanda. Ngithi yakangwenya kambambo lunye ingane ithi hayi cha, danko means thank you. Invasion of privacy, sibuyile.